Namhlanje na-ke besizovula umbukiso phecelezi ifair la kaMnyantu. Le fair lesivule ngamabomu ngenyanga abantu abasha ngoba sizokhuthaza abantu abasha ukuzenzela. Sizobakhuthaza ukuthi nalabo kwenzekile baphuka ezikoleni bangenza izinto zenzeke bakwazi ukuphila baphilise imindeni yabo. Kuleli tende-ke kuhle kakhulu kusinde kwabethole ngoba kunezinto ezihlukahlukene ezenziwe ngezandla, imikhiqizo enziwe ngezandla, imikhiqizo abayithenga kwezinye izitolo, abayisaplayela abantu abawongqiwa abakhulu abasebenzayo. Sinalabo bomkhandlu abafundisa ngokuthi usebenza kanjani usupply chain wethu ngoba phela amasebenzeli emikhiqizo kufanele bayidayise ngendlela efanelekile. Sinalabo abaqhamuka ku-World Economic Forum okuyibona abacebisa futhi osomabhizinisi bangenza kanjani bahwebela namanye amazwe. Siphinde futhi sinabantu abahlukahlukene abazokwenza izinto ezinhle. Namhlanje besovula-ke lo mbukiso siphinde sibakhuthaze, siphinde sisho ukuthi uhulumeni soqhubeka sibaseke. Njengamanje na-ke sizovula ibridge. Leli bridge leli linomlando ngoba abantu baka-D-section eMlazi kanye nama-section la amanye kanye nala kaMnyantu bebehlaselwe inkinga yokuthi abacindezeli bebaqhatha njengabantu besizwe sakithi esimnyama baxabane bodwa bashayana. Sizokuthi-ke ngaleli bridge abantu abahlangane balisebenzise bawela bakade bazothenga la e-mall kube khona ubudlelwane ngoba isizwe sakithi esimnyama sigange kakhulu abacindezeli ukuthi baqhamukise izinkulumo engafanelekile bagcine bexabana bodwa. Into engijabulisa ukuthi leli bridge linendawo zokudayisa ezincane, abantu badayisa imleko, badayisa imfino, badayisa ojeqe, badayisa izishweshwe, badayisa konke. Uma wehla nje ungena kule mall kunezitodlwane ezincane ungakangena e-mall abadayisa konke okufanelekile okuthandwa abantu.